owaphiwa ithenda noma owatanga ithenda yokufunda athathe ithenda yakhe asifunde usizwa inkosi. Daniel chapter 1 kodwa for now uzothatha uverse number 1, uverse number 3, uverse number 5. Siyafunda bazalwane incwadi uDaniel no chapter 1 egameni lika Jesu siqala ukufunda kuverse 1. Kufundeka kanjena. Ngomnyaka wesithathu wokubusa kuka Jehoyakimi inkosi yakwaJuda kwafika uNebukadnezar inkosi yaseBhabhela eJerusalema walivimbezela. Verse 3. Inkosi yakhuluma ku-Eshiphanezi induna yabathenwa bayo ukuba athathe kubantwana bakwa-Israyeli abozalo lwenkosi nezikhulu abalethe. Verse 5. Inkosi yabamisela isabelo semihla ngemihla sekudla kwenkosi nesewayini eliphuzwayo. Bondliwa iminyaka emithathu, kuyakuthi ngasekugcineni kwayo beme phambi kwenkosi. Abafana abangenasici ekuhlakanipheni konke, abanolwazi ekwazini, abanokuqonda ekwazini, abanamandla okukukhonza endlini yenkosi, abafundisa izincwadi nolimi lwamaKaledi. Thank you so much, my friend. Thank you so much. Baba wethu ungcwele, Baba wethu onamandla onke, Baba wethu ophakemeyo, nonguyise wenkosi yethu enguJesu Kristu, umnini mandla onke, inkosi yokuthula, inkosi ebusa phezu kwemibuso yonke, phezu kwamakhosi onke, uNkulunkulu owayekhona ekuqaleni, konke kuvela kuye, konke kuvela ngaye, konke kwenziwe uye. Okubonwayo nokungobonakali kumsebenzi wezandla zakhe, okuphefumulayo nokungaphefumuliyo konke kumsebenzi wezandla zakhe, okunyakazayo nokunganyakazi konke kuvela ezandleni zakhe. uNkulunkulu ongaphikiswa mayekhuluma, uNkulunkulu ongavimbeki uma ehamba endleleni yakhe. Eyakhe indlela uNkulunkulu ayihlelwa ngabantu kodwa usihlelela yena. uNkulunkulu ongahambi ezindleleni zabantu kodwa uNkulunkulu owenzela abantu indlela yokuhamba. uNkulunkulu othi uma indlela ingekho abese yafohla njengamanzi amaningi ayenze indlela ibe khona noma kade ingekho. uNkulunkulu othi ilanga lingekho alimemeze bese ubumnyama buyadeda kuvele ukukhanya. uNkulunkulu othi amanzi mayengekho anyeleza idwala likhipha amanzi ashamahasaya ephatakathoya iphathaya osakatha ekapha. uNkulunkulu amehlo akhe akazeli akafikelwa ubuthongo. uNkulunkulu onamandla phezu kwakho konke. uNkulunkulu onezindlebe mayebizwa uyasabela. uNkulunkulu onezandla akuphathile akuphinde kwafana. uNkulunkulu osihambelayo akasizwa
akabelethwa akathwalwa kodwa usihambela yena. uNkulunkulu akayeni udokotela kodwa yena unika udokotela ulwazi. uNkulunkulu okhuluma abagulayo basinde noma benasifo sini. uNkulunkulu ohlakaniphileyo, uNkulunkulu onokuqonda konke, uNkulunkulu onokwazi konke. Shana hamana hasyakuta simande peka patato silipa papakato sekepata pataka ekepata pataya aliaketosa antapapato aliakatosia aliapapapa kapatete ketapa kote yapao kate pa kate ila apa ke pa ke ka ika to ika pe pa yaka te ila apao okungenzeki kubantu kodwa uNkulunkulu wami uyakwenza okwehlula abantu. uNkulunkulu wami akumhluli abakubona abantu. uNkulunkulu wami shanda ndondenda simandendenda kambendendonde kambadodoza. You are Alpha and Omega. Wisitalo, wisiphetho, uyigonyama yomndeni kaJuda, wisumela likaJose. Ungukikhona, ungikuye, awuguye, awuzali, awulali, awugubuki, awupheli, awugugi, awufi. Uyanithwala niguge nilempunga ekhanda ebuNkulunkulu. uJesu Kristu nguye izolo, nguye namhlanje, yebo naphakade. uYesu uyibande kaDavide, uyihlumela likaJese. uYesu ungumsindisi makapapapa kapatoya aliyaka ampato antato aliyasi inaba antokata aliyasi akata aliyaka ampapapa akato aliyasi ikato mayete. Zule mfihlakalo nyanga enkulu ogama layo uJesu. Ngiyakehlula abathakathi, ngiyakehlula izangoma, ngiyakehlula abathandazi, ngiyakehlula imithi kodwa badlala sekhaya amadliso, imeko, amamsosi, otikoloshe, imibhulelwa, amanzi amnyama konke namhlanje ebusuku asememezele uNkulunkulu kaIsrayeli, asememezele uNkulunkulu weqiniso. Ayibathandekayo ngizwa ugobo olwahlukile ampapapapa kapa eka apa kete kato aka epapa kato aka ikato akato aliaka akato. Sika mandende kota sika papa patoke sanda mandu keto ante peja katoya ante zeketoseya Kota balala sekai kamandi kato simando keta kadi papa aseketo kali pato aseketa aliafuya aketosia una matiboni asifo namshanje enkuluma nao agatete batagagayo osatapa asana aliasitia akapaya osataya una mahiso
abalegayo namhlanje kuneyilwane eyithuthayo ayibathandekayo osata papa asikatha imithi ayambelwa egedeni ngeke isasebenza. Sini mama sini lili sini mini sini mini akwata yini ebusuku bathandekayo simini mina mahana yini seme zingelosi hlanganelani nathi zingelosi hlanganelani nathi zingelosi hlanganelani nathi sikamama ndandandanda silibilibila bababababababa sengendondondindande kambambambambambamba sukapapapapakato katepatoya kunemnyango engelukhuluma nayo evalwa madimoni eyisapapapapa bathandekayo angazi ubaniyo engitetela impumelelo yakhe kade yahlala bathandekayo ukhona ngimziwayo kade wahlala ehlupheka ngenxa yamadimoni ake ngimemezele impumelelo sapapapapa kapato aseka kuneminyango evulekayo kuneminyango esandozanga nayo Singima Semema Hinaya Sinandeme Haya Zingelosi Shangayelani nathi Zingelosi Agenshangayele nathi Nababantu Basengwe mabala Sengiyakala Bulisulu Sengiyakala wena wasesurwini nababantu bakho Sumana yake dalila dede noko Sinima kunemsebenzi eyantsonto kamandindandakandosha kapapapapapasa ake uvumele kusi kengikhipha imigoqozo zangoma esinamagama bazalwane kunamagama enu asemithini yezangoma ngiyathandaza bonke abathakathi abanegama lakho abalitetele
I bless you, Kuse. Heya. Namhlanje ebusuku ngiyamvuma uJesu oyinkosi owafa wahlupheka ngaphansi kwesandla senkosi uPontiya uPilato uJesu umphikwa ongenekala uJesu wafa engonanga uJesu wathi mayefa ehlatshwa ophakathini ilanga lesiphakala amatshe akephuka isihembo sethempeli sadabuka phakathi wamemeza umntwana kaMariya wathi kufeziwe angazi bathandekayo wathi kufeziwe ngazi ubani lo ostaklishayo ministry wise ngazi ubani lo obizweni lakhe onama-attacks kodwa ngiyamuzwa ngiyaqala bokumphamandla ngiyaqala bokuqinisa ibhizi lakhe ukhona ngimzwa phakathi kwethu ubizo lwakhe lwahlaseleka kodwa namhlanje ayirelease igrace to overcome namhlanje ngidedela ugobo nokwehlula nokuphula imigogo yensimbi engathi Nkosi unganginika ithuba lasemini ke ngikhulume nalaba ngithi mabesihlabele bangabi budedengu ezinye seziphi zabo basidoda ngemhlabeni abayihlabelelayo ngoba a worshiper is not an artist akuyona umuntu odumile kodwa umuntu othi bayehlabelela uyahlasela bathandekayo ohlabelelayo esebukhoneni kuneyisekelo ezinyakazayo ohlabelelayo esebukhoneni kunamadimoni athukuthelayo Kamandi Mandosha from south coast to the north coast of KZN. I speak grace and mercy. From city to city, from town to town. I pray for KZN. I pray for Gauteng. I pray for Mpumalanga. I pray for Limpopo. I pray for Free State. I pray for Northwest. I pray for Northern Cape. I pray for Eastern Cape. All 9 provinces of South Africa. I release the power of the living God. Osata Papa, Asakatosia, Akapato, Asekataya, Alia Papa, Ketadosia. Noma ifu linga ngesandla imvula enkulu yes
into engizwayo angazi ngephila kodwa kukhona into enyakazayo khona enyakazayo khona enyakazayo khona enyakazayo khona enyakazayo ngiyangakazi ngophila kodwa kunomusi azothi umehluko shona namhlanje ngegama likaJesu unozophila emsebenzini futhi mithi obushawa ngayo emsebenzini khona abanyana abantu thathula ngibese ngathi ngangagodwa ngesandla into kuthiwa ama-curse breaker Kosingilekelele mfundele abantwana aba serious mama uyayifuna indlela wahluka sibi uyahlaleba amakepukepu umilanga lingekho uyalibiza libe khona kaze mfuza udlame ngiyabeza laba bantwana ihubo 23 uJehova ungalusu wami angikweswela awusaphataya noma ngihamba esigodini sesinokufa angikwesaba okubi ngoba yena unami athi intonga yakhe nodololo lwakhe siyangiduduza athi ngiyahlala endlini kaJehova kuze kube phakade bathandekayo athi impela okuhle nomusa ngiyangilandela akodwa abathandekayo ikhona lo ngane endlini osanda handa hasaya esaka papa kapapapapata bangathi baba lo mhlaba wasengwemabala ngakhuluma ihubo ngidungo kaJehova umhlaba lokugcwala kwawo wawubeka womisa phezu kwesitare kwemifula nezilwandle kodwa abathandekayo athi ubalo ngakhuphuka ayohlala endaweni yakhe engcwele athi loyo onesandla esikenakala nenhliziyo ehlanzekileyo ongaphenduleli umphefumulo wakhe emangeni atonjalo uJehova uyombusisa bekumbusisa athi mayiphakame izihloko ingene inkosi yenkazimulo athi kubani leyo nkosi athi uJehova wemikhosi athi nani minyango yaphakade vulekani ingene inkosi yenkazimulo akavumanga
ukuba sibe impango yezitha zethu. Ake ngiphinda akavumanga ukuba sibe impango yezitha zethu. Ngalokho siphunyukile. Ugibeli waphukile, thina saphunyuka. Ugibeli waphukile, thina. Kanti ngephi la bathandekayo? Kanti sikephi la? Asikho isikhali esinyolela wena esiyophumelela. Nolimi oluvukelayo lekwehlulelwa. Lokhu kuyifa lesisikulwane ngesisikulwane. Mayingcwele khona lo owafelwa isipho sokuthandaza. Namhlanje abathandekayo ngasi Nkosi siphi direction. uNkulunkulu khona ngimbuyisa ekwiposition yakhe yokuthandaza. Ngenxa yeziphi amandla okuthandaza aphela. Kodwa namhlanje I release restoration in prayer. Ukuyiselwa kwamandla okuthandaza. Ukubuyela egumbini lokuthandaza. Sikamaya sana makabongwe uJehova osipha amandla okunqoba ngoba ihasi nenkwali yalo ukuphonsile olwandle. Kaloku umdumisani ngegahapu nangogubhu ngoba uyinkosi ephakemeyo. Asilele ministry. Luke 1:37. Asifanele ministry. Kapapapapakato. Sekufezwe kuphelile. Sekuphelile. Singana kwi celebration. Sekuright. Seguright! Seguright! Verse 37. Kufundeka kanje na. Sebemfumene bathi kuye. Luka 1:37. Luka 1:37. Kambanda mama. Ungisukasina ngemuva nangaphambili wabeka isandla sakhe phezu kwami. Jesus, verse 37. Ngokuba kukho lutho olungenzeki kuNkulunkulu. Ngokuba akukho lutho olungenzeka kuNkulunkulu. Ngokuba akukho lutho olungenzeka kuNkulunkulu. Jesus.
Kalong fumana kusi kangeza ngidisotha kancane bathandekayo ngoba i-order seyimbalekele akukho lutho olungenzeke ake ngixoxe ayikho into engahle ngahlula yena ayikho into engenzeka kuyena maye khona all things are possible maye khona konke kuyenzeka. Shenge uchapter 1 kaDaniel uthunjwa shenge uIsrael uthunjwa iBabylon kubusa inkosi uNebukadnezari uma shenge bathumba ifocus yakhe yayingekho kwabadala kodwa ifocus yakhe yayikwi next generation. Yaxoxa sontweni kwangathi shenge singangavumi usathane ahlule thina asahlule ney'ngane zethu. Yabona shenge makuhlulwe wena mawahlulwa nengane yakho kuphelile akuthi makuhlulwe mina bese ngithi baba ayikahlulwa ingane yami. Uthe mama ushenge kuyenzeka umuntu abese kukholweni kodwa kungakholeka. Angithi khona hlobo abantu abacabanga ukuthi kunezinto ezinqotshwa ngesonto. Kunabantu abacabanga ukuthi amasonto asindisiwe kunqotshwa ngawo. Kampamba kanti umuntu obalekile umnikazi walo hayi lona sinqoba ngomnikazi walo hayi ngalo. Lana libanyana bathi mabethunjwa the first 3 years bese kuthunjweni kwathathwa these 3 teenagers not youth 3 teenagers ume bethathwa shenge banikezwa izifundiso ezintathu. 1 inhloso kwawukubakhipha eGibhithe ngengqondo ngoba noma ungaphuma ekhaya kodwa ingqondo mayingaphumanga usekhona. Mpostoli wathi uNebukadnezari laba bantu basuke eGibhithe kwa-Israyeli bahlala iminyaka khona ukubathatha khona ngesidubu ngibabeke la akusho ukuthi baphumile khona ukuze ngibakhiphe khona angibatrayine for 3 years. Wena usibari wami ngishade noMadlamini lalela-ke sibari lama teenagers afundiswa into eziwu-3. 1 ukumkhohlwa uNkulunkulu hayi ukuthi bamphike mhlobo wami
bafundiswa for 3 years kuthiwa mkhohlweni. Ukufundiswa mama ukunxiba ama-teenagers. Kwayekwa abazali, ogogo nomkhulu, nobaba noma nosisi nobhuti, kwaqondwa kwi-next generation iyafundiswa ukukhohlwa. Mabeqeda ukufundiswa ukumkhohlwa, base befundiswa ukudla okusha. Sheke kwakungekona ukudla nje, kodwa kwakuyisystem eplantwa emzimbeni kuma-feelings abo ukuthi abahalele utshwala, badake i-sex before umshado, babe izigebengu. Ayibathandekayo, kwadalwa i-system ye-diet, hayi ukudla nje, kodwa i-system edila nama-cells abo. Nkosi inqaba nabantwana bethu. Nkosi siyanqaba nabantwana bethu. That point shenge bafundiswa ukushintshwa i-culture. Besesontweni bengizoxoxa enye nge-Roman Empire mhla isilethela ivangeli eSouth Africa, yathi sinika ivangeli kanti basinika usiko lwabo, hayi ivangeli. Busy manje sibanga ukuthwala longathwali, ibhluke nesiketi, sibanga into engekho, into engahlangene nathi. Kanti kuyeka le yasesontweni. Kwafikwa omkhulu begqoka ikhumba, bakhunyuliswa ikhumba, banikeza amasudi. Kanti basontweni kugqoka isudi zonke iy'nsuku. Kanti wafihlana imizimba, kodwa bona bahamba ngama-tight efisi bajajile. Wena hulisa isiketi eside esontweni, yena uhamba ngephente emall. Bangase ngisusa uqhuke esontweni. uZulu akanayo unkosikazi othwalayo ekhanda. uZulu akanayo unkosikazi othwalayo ekhanda. Unkosikazi othwala ekhanda oweSulumane. Ngisukela ngesikole. Unkosikazi wakaZulu uthwale nini na? Mhla amaRoma elethe ivangeli athi ogogo bethu banezinwele ezimbi ekhanda, zigrey, zimfishane, ziqothukile, bayihlase esontweni. Ngicela ukulisukela esontweni.
KwaZulu asinayo into ekuthiwa ukugqoka ingubo ezimnyama mawushonelwe. Izingubo ezimnyama zafika namaGerman labantu asithi amaJalimane. Indoda isebenza eplasini bese iyashona kanti bekusebenza yona yodwa ekhaya. Athi amaJalimane wena nkosikazi oshonela gqoka is either uthanda ublack noma unavy uzohlala esangweni leplasi. Akade besebenza nendoda yakho ukuze bakubone ngaluthi akusana umuntu osebenzayo bakuphi imali. YamaJuda eBhabhiloni wabhaka uDaniel eguqile evula amafastela ebheke ngaseJerusalema engabiza uDagoni ebiza uNkulunkulu wakhe. Kathiwa no, labafana sibashintsha iculture ngoba noma bethunjiwe kodwa abathunjwanga bona. Ake ngqoqe bathunjiwe kodwa abathunjwanga. Plan eyakhandwa uNebukadnezari ezama ukubaphuca i-identity lama-teenagers. Mabushenge 1 wabashintsha amagama. Igama linobudlelwano nala uyakhona. Mawufuna ukubona ukuthi umuntu uyaphi, lalela ukuthi ubizwa ngani. Into abizwa ngayo yila aya khona ngoba igama linomoya ne-influence yala uyakhona. Amagama wabashintsha i-mindset. I-mindset iphila la osaya khona kodwa ungakafiki. Kuyena siwu-6 kulamantombazana awu-6 akashadanga ngisho eyodwa. Shayefa
2011 wangcwatha eduze kababa wakhe ngoba wayengenamusa engenankosikazi. Kodwa la efika khona wayefika beyimanager ahambe ngemoto yekhampani ubaba akakwazi ukuhlupheka. Manje uhamba ngetekisi akayazi. Kodwa akanamfazi akanamusa. Noma ungaba nayo imali kodwa mawushintshe igama ushintshwe ne-identity. Noma ungafunda ube graduate kodwa makushintshwe igama kushintshwe nalawo uyakhona. Ngizalayo kanti nje uhlulekile yena. Mina Nkosi ngicela ungahluleki. Bamhlule step number 1. Ngashada ngingenangane ngaphandle komshado. Step number 2, ngaba nomuzi yena wafe ngenawo. Step number 3, le moto la eminyango le nestick eqaleni ngayiphiwa phi isuka eMpumalanga. Into wafe ngenayo yena. Ozemva kwami usebenza ka-Eskom. Uhlale eGoli eMjondolo. Mayibuye emsebenzini upaka ivan yaka Eskom enelade eduze komjondolo. Mina angina payslip, nginomusi, nginosikosikazi eyesibili le moto ivan ngayidayisa. Ungafuni ukushintsha igama ngoba hlezi ungafiki la kufanele ufike khona. Uma kuhluleka ubaba wakho noma wakho ungavumi ukuhluleka wena. Into ehlula ubaba wakho iza kuwena, ehlula uma wakho iza kuwena. Ngithandazela laba bambalwa abathandekayo. Sure. Sikhanda sure yasana. Hena shabasa ya. uNkulunkulu kukhona obongibizele bona kulomhlaba namhlanje ebusuku. Baba khona imiso obongibizele yona. Kodwa moya igcwele. uNkulunkulu kunomama obongibizele bona namhlanje ebusuku. uNkulunkulu kunobaba, kunosisi nobhuti nabantwana abancane ongibizele bona namhlanje ebusuku. Nkosi ngicela ungahambi ngabathintanga ngesandla ngegama likaJesu. Oyingcwele bonke labo bokhuluma nabo balethe ngaphambili ngegama likaJesu. Oyingcwele bonke labo bokhuluma nabo balethe ngaphambili kwi-altare lakho. Bless your son.
Shamanda Sunya. Moya ngcwele akuyena yedwa bakhona nabanye. Siyoshalamaya. Yabonga ndodana uthi ngaphambili bengithi ngizokubiza ngikuthandazele. Ikhona into engizwile nje ukuthi engathi ngangahluka ndawo engakuthintanga ngesani. Khambando ndandu kaphashiya dasaya. Hey ya. Ikanda yasune yodoshia sini nama yebeyoya yo ungxolele mpostolika uvele ngingabe na order kangaka shando sanamasi yadoshaya phela baba mama enayili ushelema uyazi kodwa akakapheleli akakapheleli yasi kukhona osayifuna ngathi sibani khona oyifunayo lapha ehlala khona osayicabanga uNkulunkulu ufuna wena phathapasha bless you hanaya nini no kema hinanasan angakapheleli bafethu angakapheleli nganizwa angakapheleli bafethu bless you angakapheleli bafethu angakapheleli kunesibongo esingakafiki la engisifunayo ngegama lika Jesu kunegceke elingakafiki la engilifunayo ngegama lika Jesu kunomuso ongakafiki la ngiwufunayo ngegama lika Jesu. Unjalo I want our words. Unjalo ngifisa ukuthi ube very focused and serious ngempilo yakho. Kuzohamba kuhambe urelocate uye la uNkulunkulu akubekele khona impumelelo yakho. Aya Nkulunkulu ngicela ukudedela isibusiso kuphezu kwalo mntwana ngegama lika Jesu. Isibusiso esizomlethela izitha ngoba khona abazoba nomona. I release protection isuke ekhanda yome inyaweni abamgada ngemithi ngekaphumelele ashaka papa katopatotan aliyakozeketa papa tokatoya abamfisela ngabe ngeke baphumelele. I bless you. Lesi sibusiso kusona sakho mntana besakini. La bana mama. Nkosi ngisondeza bonke abantu abawusize empilweni yakhe ababe beseduze kwakhe ngegama lika Jesu. Ntombi endala
ngilungisa igceke ohlala kulo ngegama likaJesu. Hayi. Ngilungisa igceke ohlala kulo ngegama likaJesu. Izinto ezenziwa ungakafiki kulo, imikhuba eyahlanganisa ungakafiki, namhlanje ayithethe ngegama likaJesu. Izinto ongayithanda egcekeni lakho azithethe ngegama likaJesu. Commande no ki papa keto yaka itande teke sini mini na mamene ni sulule mfihlakalo makatake kokadukhona sihlaku sabakholwayo keto kata papa keto kaka ke papa keto yakapa yakato yakata kipato yakata lakaka aikatosa sonke izinyalwa naso asinqothwa manje ngegama likaJesu. Baba, yonke imimoya emnyenyela ngobusuku namhlanje iyathutha ngegama likaJesu. Haya. Kanono gotoze ne hanana dodo sene mama maya dosia zikamando do zinini. uNkulunkulu makakubusiseli inzalo yakho. uNkulunkulu makakubusiseli inzalo yakho, yena ozokwakha igama lakho phambi kwabantu. Abantwana bakhe abalahlekile bentshontshwa isitha babuye ngegama likaJesu. Oh. Ungasithathi njengomuntu ongelutho phakathi kwabantu, utho phambi kwamehlo kaNkulunkulu. Musa kaNkulunkulu mawube nawe, thwala ukulondoloze. Musa kaNkulunkulu mawube nawe. Ngicela ukuvula iminyango evaliwe ngegama likaJesu. Angazi mfowethu wenzani empilweni, kodwa nje uNkulunkulu ngicela uphuthume uNkulunkulu. uNkulunkulu kune miracle engicela yenzeke ngaye. Angazi mfowethu ubhizi ngani empilweni, kodwa uNkulunkulu kunesimangalisa engicela ukuphuthumisa nje namhlanje ebusuku ngegama likaJesu. Limandendendendende. Ngicela isibusisa sikhonjwayo isiphathekayo kuwena ozofakaza ngaso ngegama likaJesu. Musa kaNkulunkulu mawube nawe. Musa kaNkulunkulu mawube nawe. Khandenda shena hana henya ekugijimeni kwakho inkosi ibheke, inkosi ibheke ekugijimeni kwakho, inkosi ibheke ekugijimeni kwakho, inkosi besiyabheka. Phethando shadaya. Ngiyakubusisa ungena, ngiyakubusisa uphuma ngegama likaJesu. Umusa wenkosi mawukwehlele, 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 umusa wenkosi mawukwehlele. Halia heseketa sadaya hanonenene henia hanase alia kapata keto ketasia ke papa keto akateke ekatoseke bulu with a direction
engimholela kuyo njengamanje ngegama likaJesu ngiyambuyisa labethu yakhona ngimbuyisela entandweni yakho nasesibusisweni sakho kokubamba ngesandla kube nesibusiso ikusasa lakho liqhakaze izimpi zekusasa lakho ziyehlulwa ngegama likaJesu thembeke enkosini kenamanela duyusha oyala nkulunkulu ushintsha umlando nkulunkulu ushintsha umlando wakho ngelinye ilanga ngixoxa indaba ehlukile ngegama likaJesu lokho inkosi ekucabanga ngawe kuyokuba kanjalo nkulunkulu nemcabango emihle ngawe hayi yokukulimaza kodwa yokukuphumelelisa lokho inkosi ekucabangayo ngawe ngiyakumemezela phezu kwekhanda lakho kube kanjalo lokhu sithe sikuphuce kona akubuyisi ngegama likaJesu moya kaNkulunkulu I pray for a blessing phezu kwempilo yalomfana ngicela Nkosi ingabe iblessing ejwayelekile kube iblessing eyisimangaliso alright nginkulunkulu ngicela ukuthi kube nezinto ezizoqala ngaye kubo ukwenzeka makubheka umlando kusukela kubazali ogogo okhokho omkhulu akekho owake wa-achieve lokhu aka-achievile kungomusa nesibusiso esivela ezulwini ngiyakubusisa nokubusisa uphuma noma ungena ulala noma uvuka uhamba uhlezi ngiyakubusisa nokubusisa bonke abantu abakude abayingxenye yohambo lwakho isikhathi sokuthi abasondele manje ngegama likaJesu ikhaya lakho yolunga ngawe nami angazi kwenzekani kini kodwa ikhaya lakho yolunga ngawe kodwa nje khona into ela emahlombe akho eyomthwalo wakho ukwenzeka kwayo ukulunga kwayo ukuphumelela kwayo moya ingcwele ngicela ukutshala isibusiso ke namhlanje sokuthi la ingqoqo sakhona kuvuleke la ikhuluma khona bezwe ngikunikeza umusa phambi kwabantu abakhulu nabancane abakwaziyo nabangakwazi okunye ngeke ukuthandazele uzokuphiwa uNkulunkulu ungacelanga hey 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 uNkulunkulu uyaqala manje ukuthintela abantu bohambo lwakho khana kunama-ofisi nje engikhuluma nawo kuney'nkampani engikhuluma kuzo njengamanje kunama-department ka-government engikhuluma kuwo njengamanje ngegama likaJesu ya ungaphili istyle sangakini wena awukho limited kumoya wendawo yangakini hey mntanami ngase cha ngebananandini phila intando kaNkulunkulu hayi intando yangakini khandandandendende khetokoko kita papa haya I enlarge your territories ngandisa imikhawulo yakho
usuke enhla kuye ezansi ngasindisa imikhawulo yakho. Moya kaNkulunkulu mawugcwale kuwe. Hoya. Devil uyayelaya ngeke usintshontshele lo mntwana. Uthanda ungathandi ngeke usintshontshelele yena. noma ungamnunusela noma ungamhalisela ngezinto zangaphandle ayisiyanqaba naye akathole zangaphakathi siyanqaba naye hey Nkosi angazi kwenzakalani ngale ngane kodwa nje siyanqaba naye. Haya. I unlock your finances. I unlock your finances. Kuma khona onke imali yakho ayilindele wena. Kuma khona onke. You are not limited in anything. Mntanami uyozilimita wena, uyozikala wena, uyozinciphisa wena. Kodwa umusa kaNkulunkulu ngawe mkhulu. Uyophuma wena embusweni uye ngaphandle. Kodwa embusweni ulungiselelwe yonke into. Ukuba beyikhondle bengizocela nje ube mningi emthandazweni. Zilili I bless you. Ngibuse somhlaba onyathelayo. Noma ikuphi lapha boyofika khona. Ngicela ufike ingelosi sezihleli zikuma position. Ngicela yonke into ozoyibamba ngezandla, iqala ibanjwe izingelosi zidlulisele kuwena. Yonke impi ozongena kuyo iqale kungena ingelosi noNkulunkulu. Wena ungene sikubonga sothi inkosi ngiyabonga ngiqobile ngegama lika Jesu. uNkulunkulu ngicela ubaba umkhumbule. Nomkhumbule nje Nkosi. Ekumkhumbuleni kwakho uyofakaza ngawe. Bese kusizakala abanye abadinga usizo njengaye. Musa wenkosi mawube nawe. Elaya khonisha lapha hleli khona. Kuyakhona kunesimanga. Bukhoneni bakhe. Kunenjabulo. Igama lakhe. Hayi dadewethu la ehleli khona kunezimanga. Mawufuna izimanga ikelela ukuthi uba la kunobukhona bakhe khona. I bless you. Musa wenkosi mawube phezulu ekhanda lakho. Ya, inkosi ngeke kuyeke nawe. Inkosi ngeke izikuyeke. Inkosi ayikhethe ibala labantu.
nawe ungowayo, nawe ungowayo. Nkulunkulu, igama lakho